Sanibonani nina bakwaZulu. UMandla lo wakaNkosi. Umntanenkosi, umntanenkosi omkhulu ubuye eSwazini. Angisho ukuthi nami ngumZulu. Umama umZulu. Mina ngumSuthu. Ngiphinde kube ngumZulu. Ngiphinde ngibe liSwati. Ngithi nginichazele nje ngoba aningazi ukuthi uMandla ubani. UMandla lo uyanazisa ukuthi uShembe lo umthakathi, umgodoyi, yinja le yamasimbenje. Wabuya eSwazini somgcoba ngamatshe afe. Lamashida akawagcokako, la mashida amhlophe azaba red by the time we're through with him. Somgcoba ngamatshe afe uShembe lo, lesigebengu lesi, umthakathi. Utshela thina ukuthi uze eSwazini uzobona inkosi nendlovukazi, akezi ukuzobona amaSwazi. Ngithi ke mina somkhombisa ukuthi siwobani thina eSwazini, somgcoba ngamatshe aze afe. Number 2, inkosi yenu uMisizulu, umzala wami, igazi lami uMisizulu, bengumthanda kakhulu, bengihlala naye la ngaphesheya uMisizulu asesikolweni la. UMisizulu bengihlala naye la in the United States, ayikho into yakhe engayazi, ngazi yonke into kaMisizulu nezinto azenzayo. UMisizulu ayikho into yakhe engayazi, ngazi ukuthi uthandani, ngazi ukuthi into angayithandi yini. UMisizulu uphumile endleleni, bengumthanda mina, ahlonipha la mangihlala naye, angaphuzi notshwala. UMisizulu namhla unephuza face, uphuza utshwala kakhulu futhi ushaya nama-drugs nomswati. Umswati waseSwazini, inkosi yaseSwazini iyamonisa uMisizulu, imkhiphile endleleni. UMisizulu akahloniphi ngisho abantu abadala. UGatsha Buthelezi lo ufile, ubulawa isifo senhliziyo ngenxa kaMisizulu. UMisizulu uthuka ngisho umamakhe, athi msunu kantane nkosi, kusho uMisizulu, asho kumama omzalayo. Akananhlonipho uMisizulu, akukho umuntu amhloniphayo amsabayo. So ningezi kumina nizokhuluma lamasimba la ngoShembe lesontane, isigebengu lesi somgcoba ngamatshe eSwazini. Wabuya nje nimtshele ukuthi uthi uMandla Nkosi, umfana enkosi lomkhulu wakaNgwane, uthi utakubulala wena Shembe Masimbenje. Ngisemsebenzini nje ngiyalo ningibona la, yabona ngiyasebenza ngisemsebenzini, niyangidisturba ngalamasimba enu akaShembe. Umthakathi lo, umthakathi thina eSwazini simgcoba ngamatshe, nakwaZulu umthakathi ugcotshwa ngamatshe. UShembe lo somgcoba ngamatshe, ubulala abantwana baseSwazini, ubulala abantwana lapha, athi uqinisele inkosi le uMakhosetive. Somgcoba ngamatshe, wabuya eSwazini somgcoba ngamatshe. Ngiyanitshela ke mina manje, umzala wami uMisizulu uphumule endleleni, inkosi yena. Nangabe niyakuvuma lokho, akusiyo into engizayivuma mina. UMandla waNkosi, mina I'm principled. Ngiyangizwa nomzala bami, I'm half Zulu, half Swazi, and I also got Msuthu in me. Ningangijwayele amasimba futsek. Bye bye.